Ngaze ngajabula ukubona sithando sami. Yani sesiside sona isikhathi. It's been how long then? It's been 10 weeks. And it's like 10 weeks. Hawu, babe, awukahle hawu. Shuthini lapho? Shuthi wonke? I'm just kidding, babe. Bazamile shelisame kanti awusanzweli yini na? Kodwa inkinga bazamile shelisami kanti awusanzweli yini na? Sifike kanjani la? Hey. Me, ngifuna ingubo engizogqoka kule date engiyakuyona. Hayi bo, sengivukile girl, ngivukile, ngiyacela. Hi girl. Le uthi masizangaza. Hayi yeke kaza. Lalela. Uguy lo othe uphuza ke ngicela message. Ma sengikhohlele ukuthi ngiqamumanga vele. Sengikhohliwe. Manje ngisangibuza. Hayibo. Hayi angisazi. Oh. For me. Hi, sorry. Hello. Yes. Unjani futhi? Ngiyaphila, ninjani? Siyaphila. Kuneli gama umngane wami aphelele lo. Okay. Hayi Chomi, kodwa nawe hayi asiphoxa shame. Sisifunda hayi nje, hayi yabheda benzayo. Sebizela wena manje. Yini inkinga lapha? Hayi ngeke Chomi. Bekumele ngimlinde uguy, hayi bo. Yini inkinga yakho? Kunani Chomi? Siyashela. Kunani? Hayi bo. Icrush yami nje na. Manje maye crush kumele uyibizele. Kunani Hayi Chomi? ntombazane, crush gcina. Until when engicrush Hayi until when? ngeke uyiphoxa nje. Chomi, come on. Usuyibizela. Hayi bo, Awungeke mina, uyasiphoxa nge-red flag. Hawu, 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 laze lafa ilizwe elihle kakhulu madoda. Hawu, ngiyayiqala uyibona into enje, angikaze ngiyibone nongazalwa. Hawu, lafa ilizwe elihle kakhulu. Hawu, kodwa kwenze njani? Sifike kanjani lana? Hawu, laze lafa ilizwe. Hawu, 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 wexoxela amagaba bethobantu engibone namhlanje. Hawu, sifike kanjani lana? Laze lafa ilizwe kaZulu, laphunga nomageba. Hawu, laze lafa ilizwe. Hawu, kwaze kwanzima. Hawu, ngiyixoxela amagama bethobana. Hawu, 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 ngiyayiqala ibona into enje. Laze lafa ilizwe, sifike kanjani lana? Yabo, lezo khona ngathi kuzomele siyibuke manje ngale kunamasiko. Hey, bayosuka mfowethu. Basibike lapha komkhulu mase siba senkingeni, qinisile kofanele sizivimbe ngempela. Ayinike kodwa manje. Mana mana nkosazana, mana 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 nkosazana. Kumele nani ukungimisa kwakho. Lalela, ngichazela Ayanginawo lo mbhedo wakho. Umkhulu amaketsha nje kwesazana mabona babonga njalo uthubela nje uthubela. Lalela ngichazele. Lalela ngichazele. Uhlonipha nkosazana. Angihloniphi. Hawu, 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 hawu. Sathi ezidathi. Ubabani, ubabani. Ubabani kodwa. Lalela. Inkomo nkosazana, inkomo kithi zincelisa umhlabathi indlela eziningi ngayo. Qoma mina nkosazana, qoma mina mana nkosazana. Noma ungangibika komkhulu. Nani kanti ukuthi uma ngihamba le ndlela njalo ungivimba. Ayi. Yazi inhliziyo yami uyithumbile, uyethumbile inhliziyo yami nkosazana. Ikuwena njengamanje. Ngempela-ke manje. Yabona nkosazana namhlanje. Uma ukuthi namhlanje uzophuza amanzi wazi ukuthi uzomqomile uyazi. Uma uzophuza amanzi namhlanje wazi usumqomile. Sifike kanjani la? Wena yini ekutheni phambi kwagogo? Hayi bo. Usho kumina? We, ngangekho ebusheni bakhe. Wenzani? Ngangingekho ebusheni bakhe. Relax. Umuntu omdala. Umuntu omdala uqeda ukuthini? Uqeda ukuthini? Akafani noma wakho. Hayi bo. Akafani nogogo wakho. Awu, uma akugileke nje kanje. Akugileke nje uma akhululeke. Oh, kuya ngokuthi ubakho. Yebo. Hayi bo mngani, Alutho mngani nami. Angeke mina sengiyithatha idlula ngenxa yakhe. Hayi. Hayi bo, angekho mina ebusheni bakhe. Oh, hayi. Hawu, noma ungathini anginendaba wona vele ngiyazi yonke into engihlezi ngisho nje awuhlezi against yona. Akunandaba. Mawubhede uyabheda. Ah, kufanele ukusho lento leyo. Nawe ukubhede kodwa ngaze ngisho lento mina. Sifike kanjani? Usizo kungaka ngibona emhlabeni. Angiyazi into enjena. Angazi ngenye ilanga sengiyibona into enjena ngamehlo ami. Awu kwabuhlungu engikubonayo. Awulafi ilizwe. Awulazi lafi ilizwe lamthaniya. Kodwa sifike kanjani lana? Angiyazi into enjena. Ngoba konke kuhamba kahle. Sifike kanjani la? Thina gogo angazi wena ukuthi sifike kanjani. Thina sifike ngebhasi kade sihamba ngalo. Sifike kanjani lana? Usuyangidida ke gogo mina. Ngani yini leya? Zulu amalandela. Nangu uZulu ngenyamalala Zulu vuka musukulala nanti helanga liya ngokufipha la inganekwane wasukasukela impilo yelembe heleqa amanye amalembe ngokukhalipha nangu uZulu ephenduka umlando Zulu ngempela thina sifike kanjani la ngokomntwana eqophisana nonina isigqoko kumfanyana endlini yamathongo uZulu kwaphela inhlonipho thina besithi umuntu ngumuntu ngabantu kepha kuthina ubuntu njengamazolo bebonile ngabona baphela Zulu thina sifike kanjani la thina siyizinso laboya sithi iso ngeso ondlebe zikhanya ilanga basilutho kwethu ngesankahlo yithi-ke sesikhohlwa owethu silandele okwabo Zulu ngempela thina sifike kanjani la Impi yomndeni ihlekisana ihlomelene thina nalaba esithi zimbali zezwe kubona siqotha imbokoda nesisekelo ubufakazi balokho nina ngisho konina ningena niphindelela nisitika ngesiqalekiso unyaka nonyaka nigubha amagugu magugu maphi lawa uma ungena kwigugu lowesifazane ngekani Zulu thina sifike kanjani la Zulu ubungebhukule uthabathe usiko lakho ngesandla hlezi nobabamkhulu ibiyobavakashela intokoma lo Zulu ngempela thina sifike kanjani la Zulu thina sifike kanjani la.